Sanibonani la ku-One Shophakama, Ngibingelele uSifundo. UNtencane wafihla ingozi eyamehlela kulo nyaka ngoMashi, lapho khona alimalelwa imoto ngenxa yokuthi akathandanga nje ukuthi le moto igcwale ey'nkundleni zokuxhumana. Ababelapho nje wabanxenxe ebacela nje ukuthi bengayifaki ey'nkundleni zokuxhumana kuze kube le insurance eyijoyinele iyamkhavela yona imoto, iyamlungisela. Ubese kuveza-ke khona namhlanje ukuthi walinyalelwa imoto, ubesalinde nje u-insurance ukuthi imlungisele imoto, imsevisele kahle ngoba isilungile-ke imoto. Kukhane kuveza lolu daba, livezele abalandeli bakhe ukuthi hhayi ngoba eliveza namhlanje kodwa nje yinto ake ahlangabezana nayo ukuthi evelelwe ingozi yemoto. Njengoba uyibona nje mbukeli wethu, le moto yakhe eyayipocokile, okusho ukuthi wavelelwa ingozi nje embi. Ngacela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukushiya uvo lwakho ngalolu daba, nokulayikha noku-subscribe-a mbukeli wethu. Ngiyabonga.